Asikho isikolo sokufundela ukuthandaza, asikho isikolo sokufundela ukukhuleka. Awukho umthandazo ongqono, awukho umthandazo oku-higher grade. Uma nje wena uzama ukukhuluma noNkulunkulu uzokuzwa. Baningi bona bathi abakwazi ukuthandaza, baningi bathi bona abakhona ukukhuleka. It is because bayebalalela abanye nabakhuleka kube ngathi they have higher grade prayers. Kanti wena once you start to talk noNkulunkulu kuyobe sekungumkhuleko wakho. Baningi abathi mina ngikwazi ukuthandaza, mina ngikhona ukuthandaza. It is because awunawo amagama onganawo kuNkulunkulu in as much as kuningi ofuna ukukhuluma nako noNkulunkulu. Ngamanye amagama uqhaza ukuthi wena na uthandaza ufuna uku-articulate amagama amnanjana uye nawo kuNkulunkulu. Kanti kuNkulunkulu fika ukhulume naye. Fika ukhulume naye. Kuyiqubukela. Uma nje uqalile wena wakhuluma kuyiqubukela. Ayidingi lento ukuthi izibe standard. Ayidingi lento ukuthi ufuna izibe nesingisi phakathi. When once you start nje ukuvula umlomo wakho ukhulume noNkulunkulu kuzoflowa. Baningi abangakhuleki. Athi umuntu mina ngithi ngithandaza kube ngathi umthandazo wami uphelela kusilingi. Ngithi ngithandaza ngiphelelwe ngamagama. Ngithi ngithandaza kube ngathi ngisenyameni. Ay, qhubeka. Pray without ceasing. Lapha usuke ukhuluma noNkulunkulu. Lapha kwamele wena umtshele uNkulunkulu noma ekwazi ukuthi yini ekuhluphako, ngoba uNkulunkulu ozaziko nezinwele zethu, the number of our hairs, uNkulunkulu uyazazi ukuthi zingaki. In as much as wena kwamele uye kuye ukhulume naye.